That's why I was not shaken. Mangikhuluma ngesimo sika Misuzulu. If all what they say to Misuzulu is true, if it's true, wakhuleliswa uma wakho omncane wazala ingane. If it's true, wakhuleliswa udade wabo wazala ingane labahlale beyiveza. Ngithi abantu bakaZulu banamanyala. If it's true, what enguzwayo futhi namhlanje, what kind of a king we going to have there? A king must hold isintu. Isintu akusikhona ukushisa impepho. Isintu ubuntu. Izinga phezulu lokuphila impilo emsulwa. How the king is going to discipline mangiza nengane yami yomfana elale nodade wakhe? Ayikho inkosi engaboni kwelika moya. Akuyona inkosi leyo. Inkosi yegazi, inkosi ebekwe ngevoti, inkosi ebekwe ngohla. Kuze ayikho nje njalo. Inkosi khethe emazulwini yakhiwe iye kubantu bengayazi ifike kubona ngamaphupho. Ufika abantu ongabazi kuwe bazokhuluma nawe bakunika ubukhosi ngoba uma usukuhlela esihlanu sobukhosi kukhona abantu ababeqalile bengaphambili ongabazi. Ake ngilungise lento because enye into ebigqamile lapho bekuthi ngadelela uMisuzulu. When olunye uhlangothi lubeka uMisuzulu, olunye uhlangothi lubeka uSimakade, bese kubakhona olunye uhlangothi ekushalo kwakuyinhlangothi ezintathu simangalelene. I want to say this once and for all. Ngathi mina weZulu nibeka kanjani inkosi na? Landela miphi imigudu? Ngase ngithi 2. Apha amadoda esizwe athuleleni bekungenelela amasiya, izangoma, abaprofeti, izanusi makubangwa. Ngathi bengafanele kujahwe ukubekwa inkosi, bekufanele kuqalwe kulungise umsindo segcikeni. Ukweyisa lokho? Unless you don't think I have a right to question that. Bekujahwe mdakaliyana yini ukuthula namanyala enzeka phakathi kwesizwe swakithi into engekho right singamadoda. I challenge uShenge before ashone. Indodana kaShenge namhlanje I think inkosi enye yayikhona. Ngithi yini le yenzekwayo? Bekungalindwa ngani? Ngaze ngathi unkosi uzolithila ikhona iyaphenduka ethumini. So those are my standing ground. Washona uShenge mina naye uDaba sesiqalile ukuxoxa ukuthi balinde ukuthi kufonye icabinet kaMisuzulu. Washo ukuthi ngaleso sikhathi kwakunezinto ezayiphuma ezingamaskandal ezayikhulunywa ngoMisuzulu. Labahola abayithu uRamaphosa, uMisuzulu, abakhulekisi banebhadi ilokhu bethathile babusa. Akukho kuhle kwenzekayo. Lokho ngeke ngikuhlehlise futhi. Umuntu ongaphile eSouth Africa ongazi ukuthi uRamaphosa wathi fika sangena kwi lockdown, business left South Africa, we lost billion ngesikhathi sokubusa kaRamaphosa. You don't want me to talk that? Then I won't be a man of God. I don't care when umonga ngicabanga ukuthi ngumuntu kaNkulunkulu akungifanele ukukhuluma. Ubani wakutshela ukuthi mina ngiqualify ukukhuluma lezi zinto? Who qualified to talk it? Khona ingane encane ekhulumayo lapha ikhuluma ezegijima phezulu kwamakhanda ethu. Ramaphosa, we lost economy, even in this ministry. We were doing fine. Tina kule ministry. Doing fine. We lost business, we lost cars, we lost home, we lost everything under Ramaphosa. And the people abacabanga ngezisu zabo nangemizwa yabo nabasilalela bejaha ukusiphendula bengasazi ukuthi siqhamukaphi. Bangacabanga ukuthi sizosatshiswa singakhulumi. Mina njengonalo, I have a problem nenkosi engenasimilo. Kuthiwe ingonyama. Angifuni ukumention izinto la engazilindele enkosini. Number 1, ukudakwa kwenkosi publicly. Number 2, inkosi ejolayo ibe neingodosi ingashadi. Ishintshanisa amantombazana. Number 3, sithathe ebukhosini lezi zinto. Bengazothi sikhuluma indaba zasikho, yibona abazikhiphe ebukhosini. Ngeke mina ngokwesimilo ngiphathwe inkosi
ngaze ngabuza ngathi bantu bakaZulu uma kuwukuthi nibeka inkosi enazo zonke lezi zinto akhuze zona ninamanyala asukume isizwe silungise ngoba kusasa nangazi ukuthi inkosi is the epitome of the nation he leads kufanele besibonelo esihle esizweni yekani ukusangala. When I started Plantianity, listen to me, I was clear what I'm wanting. I want heroes abanqoba bafunda ukubekezela, bafunda ungathuki, bafunda ukuchitha la ikhanda, badile nezinto ngokuhlakanipha. Ngiyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ungena kuleli khasi lethu umgosi cofa subscribe button kule channel yethu lana ngenza ukuthi kuvele ivideo la uSomnala ekhuluma khona ngoKing Mesuzulu ngane zawethu. Siyacela ukuthi ke sihlangane lapha kwi comment section sizovula ukuthi wena uyizwa kanjani le video bazomazi kakhulu ke uSomnala abantu especially abase Pinetown. Mina nawe masiphinde sihlangane kwenye video elandelayo. Danko.